Wasithi nje patapata nkampani ngokuthi iprocess ihamba kanjani kona yonke nje lento vele kusuke iqale endodaba ukuthi inkampani ngiyayibona inkampani impumelelo kuyona. Bafungeza ngayibona impumelelo. Uyabona uma ngaba kufa abafowethu kusho impumelelo ikhona. Ngoba vele kwaphiwa komhlaba bakhona igazi lamadoda phansi. So mhlambe nathi siyoba yilona igazi lamadoda ukuthi umhlaba uyakheka kanjani. Akukusho ukufa kwabafowethu kodwa kukhomba ukuthi into esiyenzayo ikhona. Mhlawumbe sizobona futhi nenza amanye ama-operations sike sabona ukuxhumana kukhona abanye abalimalayo kanjalo into kanjalo zisazoqhubeka ama-operations. Ngoba ngeke siyeke ngoba uma basiya kushudeleza siqala sinayo inhloso. So uma siya kuzokhomba ukuthi eSouth Africa khona amakhwala. Thina into esiyazi ngeSouth Africa ukuthi eSouth Africa khona amambuka abadayisi abathengisi yona into esiyazi ngeSouth Africa. Kodwa eSouth Africa asazi ukuthi khona amakhwala. Okusho ukuthi uma basiya ngamanye amazwi ukuthi sesamakhwala. Sesiyabaleka so uphakela usifundise ukuthi indoda ayisareli ukusarela kwendoda ukufa kwayo selokwaqala phakathi kwayo kancane ey'nkulumweni zakho amaphoyisa uphinde futhi ufake amaphoyisa and namanje siyabona futhi ey'nkundleni zokuxhumana abafuthi bawafaka amaphoyisa ngiyabona asanabo uganga noma mhlawumbe ungathi nje mhlawumbe uphinde uklarifye lolo side kanjalo. Engingakusho ngamaphoyisa amaphoyisa South Africa akhona uma kufanele abophe noma ajaha umuntu wase-South Africa. Kodwa uma kumele ajaha umuntu olwa nobulungisa e-South Africa wekho. So yona into esiyibonayo amaphoyisa ama-security companies nami nginayo ikampani ama-security. Kodwa ikampani ama-companies ama-security u-98% wawo angaphesheya thina singaphesheya. Okusho ukuthi kahle manje silwa nabantu bokufika, silwa namaphoyisa, silwa nama-security companies. Ngaphezu kwako konke silwa ne-system kahulumeni. Uhulumeni asikwazi ukulwa naye. Uhulumeni kwathiwa yithina. Njoba sayitshela ukuthi uhulumeni yithina, okusho ukuthi asikwazi ukulwa nathi. Mina ngikwaziyo ngohulumeni eSouth Africa okwamanje asikabi nawo. Mhlawumbe nje ubona impumelelo ikangakanani ngoba phela mawukhuluma khuluma ngabantu laba aba-full armed abaphethe ivamo mhlawumbe ubona ukuthi kangakanani mangabe ibhesana nabantu abakanjalo. No, ukuphumelela kona siphumelela ngoba njengokuthi 98% lo 2% ungakuthini. So lo 2% uzoyenza iplan yokuthi lo 98% awuphinde kube ngakubona. Ngikwenzele nje sibonele sinabo babushabalala. Nangiya lapha ngemuva. Omunye amaphoyisa angakaza asilazi. Akhona namanye. Kodwa iningi lawo lingaphesheya thina singaphesheya. Okusho ukuthi okwamanje amaphoyisa asahamba nezigebengu. Ingakho ngiyangithi kufana nabantu ababoshiwe. U98% abantu ababoshiwe. Kufana ngabe bayakhishwa bazosilekelela la kuleni. Ngoba mawuthatha ukubhekisisa u90% wabantu ababoshiwe emajele abantu abamnyama. U90% wabantu abalwa lempi abantu bokufika abantu abamnyama. Okusho ukuthi ngamanye amazwi lo muntu esimbiza ngohulumeni thina usesibambe amankwahla ngezandla uyasithena noma impi le kumele ngabe siba nayo uyayinciphisa ngokuthi athatha amadoda amaningi awabophe. So njengoba wabophileke okusho ukuthi nalamadoda angaphakathi aboshiwe siyawadinga la ngaphandle ukuthi awaphume sizolwisana naleni. Nabo abafowethu laba ngaphesheya ekuthiwa be-protection fee babafowethu nabo kodwa mhlazana lempi bangayithatha bayibeke eswini bese bayithatha bayibuka umhlaba ngendlela eyiyona bazobona ukuthi cha kahle nathi siyabadinga babe sesayidini lethu silwe nalabo bantu. Okusho ukuthi ngamanye amazwi iy'nkabi lezi ey'khokhela ukubulala abafowethu nathi sekufanele bese kuyi-10 yokuthi manje siyikhokhele ngoba zibulale labantu abalwa le-system yale South Africa. Ukuthinta futhi udaba le-system yase-South Africa. Akusiyo into encane ukulwa ne-system. So ngokwakho baphakathi kwayo mhlawumbe ubone ngazuthi i-system nizoyi-defeat because mhlawumbe mhlawumbe kuba ukuthi ikhona la ihlala khona ne-discuss ngoba kanjani I think nayo i-system inako ukuhlala phansi discuss ukuthi sizobanqoba kanjani abantu abafuna ukunqoba thina. Mhlawumbe ungathi mina babo zimbili indlela engizaziyo zokunqoba i-system esidinga manje. One, leyangazi ukuthi izofika kahle kubantu noma izofika kahle la ngisho khona uma ingafiki kahle angiqale ngixolise. Sidinga thina isilo sethu sibe ngakuthina kanjani na sidinga isilo i-KZN ivele siyenze izwe njengoSwaziland njengoLesotho siyimele thina sisodwa. Once indlela yokuqala leyo yokuyinqoba lento lesibhekene nayo ngoba kuyacaca ukuthi abantu abaningi noma abantu ababona ubungozi balenkinga baningi ngale KZN
isilo ake senze ngamabomu uma ngabe sithi thina siyacela uhulumeni asuse lo Natal ngoba thina singaba kwaZulu sicela manje uZulu usukumele uvela ufaka ufaka amabhoda sibe yizwe ngokwethu uma indlela yokuqala leyo engicabanga ngayo mina vele ngumuntu ocabanga kancane indlela engicabanga ngayo eyokulwisana nale ukuthi uhulumeni ngomhla ka4 November fanele azi ukuthi ngezivolo uma ngabe abantu bokufika besala kulungile manje basibulale basidubule benze yonke into kodwa umhla ka4 yes umhla ka4 November kungaphumi umuntu ophumayo yomasha akekho umuntu ovota until uhulumeni azalungisa lento lesikhala ngayo yini lesikhala ngayo sithi uhulumeni bonke abantu bokufika bala ngokungekho emthethweni sicela bahambise ebese kuthi laba bathi bona basemthethweni akakabaphinde futhi abaqale phansi ababhekisise ukuthi basemthethweni ngokufanele nje ebese kuthi laba azobathola besemthethweni abasebenzayo akakabheka ukuthi lento abayisebenzayo akekho umuntu la eSouth Africa oyifundele noma ongayifundele kodwa kwazi ukuyenza lonto so once uhulumeni wasenzela lonto ila ngibona ukuthi khona mina siphumelela khona ngoba alikho izwe okuyikwaMpunzi eDlemini alikho futhi izwe okuyikwaMathanga alikho izwe okuzenzelwa kulona ngaphandle kwale la South Africa umbuzo uthi yini le etholakala le South Africa thina abantu base South Africa esingayazi ephoqa ukuthi abantu bokuhamba bangafuni ukuhamba wona umbuzo esinawo nekumele siyibuze wona lona ekugcineni konke bafowethu emakhanda sonke siyaphila asihlanye angeke sikhaliswe into engamele isikhaliswe okushuthi lento lesikhalisayo kuyaphoqa ukuthi sikhalise even ingane emayikhaya abazali ekhaya basukuma bayibuka ingane thina bakuphoqa ukuthi yaye kudokotela bayithatha bayise kudokotela sizingane ezinjani thina esikhalayo kodwa umzali okuRamaphosa angasukumi okushuthi kumele phela uma acacisa ungaphesheya noma ungakuthini yema lapho kakhulu mhlawumbe baba ukukhosa nje umbuzo wokugcina mhlawumbe ungathini kulaba abasafuye abantu bangaphandle ababaqashisiwe ngaphansi abangafuni lutho ngabo uma bethi bayahlaselwa labo bantu beyitolo uthola ukuthi bazothumela abantu bese bayabadubula mhlawumbe ungathini ukusho lokho nje angeke mhlawumbe ngiyiphendule ngendlela eqotho ithi indlela yami ebhedayo obani abanikazi beyitolo la kodwa khona abantu beyitolo okusho ukuthi itolo efana no Favors o Phoenix banibani obani lawo amaSolomon uyakhumbula ukuthi ngithi mina le mpe silwa kahle kahle impi yenkolo la kulu Christianity nama Muslim so sithola thina sidaxela la kulento le ama Muslim azosifida ubuMuslim ngenkani ke manje so uma ubuka amaPakistan wonke lawe silwa nayo emalokishini a-order kobani a-order ngamalini laba bantu bayakwazi ukuthola isitoko esizophusha phambili inyanga yonke ebese zokhokha kamuva thina kasikwazi ukuthola lokho okukhomba ukuthi labantu banawo ama-funders okuyibo lawo ma-funders lawo akhokhela abafowethu laba ababulala abantu ngoba amaPakistan mawuthatha ubheka ama-shop abo abanayo imali abangakhokhela laba bantu okusho ukuthi thina kahle kahle abantu abasibulalayo abanikazi beyitolo ezinkulu la order khona abantu bama-tech shop yibo abafunda labantu ukuze sizokwazi ukubulawa thina kanye nalabantu abanama-tech shop bala eSouth Africa kahle kahle selilonke siba ngenkomo ngoba wona namaSulman lawo namaPakistan lawo ama-Muslim 98% or 99% wabo ama-Muslim so uma ngabe ufika le South Africa u-90% wale South Africa uyi-Christian so ama-Christians alwa nama-Muslim manje kuliwa ngathi so uthola ukuthi kwawona ama-Christian lawo le South Africa awekho aweke ukuthi bengaba khona impi engakho kodwa uma soyithatha uyibuka ujule impi yenkolo lesikuyona okusho ukuthi ngamanye amazwi kufanele kucace ukuthi kwenzakalani phakathi kwenkolo zombili ngoba sifaka thina phakathi manje kuluyinkunzi ezimbili yini elimala kakhulu utshani ithina lokho utshani Kwethu ngingaphinde ngibuze nje kwethu unyana lo from Nyana Productions kwethu. Yebo. Kwethu ngomsomluko ngesonto edlule. Bekunemarsh lapha eXolo. Yebo kithi. Emva kwaloko kuthe kusuka kwimarsh. Wakhona umfowethu oDutule Harding. Obe umunye umholi bemashini marsh. Befika ngesonto besikhona ingcebo. Yes. Kuba kwethu uDutule phambi kwamakhamera esinye seyitolo esikhulu. Ngicabanga ukuthi nje abe u3 meters kusuka kuyena phambi kwezingane zakhe kade zisemotweni. Kwethu emva kwalokho siphinde sathola ukuthi umfowethu kaMasha uphinde waDutula futhi naye washona. Naye kade phambili. Mfowethu ngabe kusho ukuthini uhulumeni lokho mfowethu? Mhlambe yiphi indlela ngalapha ngayo lesimo esenzakalayo njengamawuthi abantu abaphambili abalidayo bayalinyazwa ngalendlela abalinyazwa ngayo. Ngoba akekho umuntu esesathola ukuthi ulinyazwa ngoba kuyimarsh noma kuyileli qembu leli lilwa nabangaphandle ephikisana nabo kodwa sola ukuthi abaholi bangapha balimala sonke isikhathi so uhulumeni ubani
Fana umbuzo oqala lo engike ngayikhuluma ekuqaleni ubani uhulumeni. Sina sinawo uhulumeni. Yeah, so uma ngabe ungayakho uhulumeni umfuna ukuthi uyena abantu ekumthola. La South Africa sinawo uhulumeni. Kuke kwavela elinye iphepha ngelinye ilanga elaliveza ukuthi South Africa iya owner. Shuthi nabantu abayi-owner kahle South Africa iyinkampani ethile. Izwe lelonke eliyinkampani ethile. Okushuthi nabanikazi bani. Kuyakwavela elinye iphepha elifana nalelo. So lelo phepha ke alizange lidume ngoba lalikhuluma ngento engakungamele likhulume ngayo. So ubani uhulumeni? Okushuthi thina uhulumeni kahle sinayo. Uma ngabe khona wenzayo ngokufa kwabafowethu nodadewethu abaliswana nabantu bokufika. Enwest thina silo. Kuphela sithi sicela bagoduke. Yonke lento abayenza la bayenza ngasemakubo. Nathi lento abayenza siyakwazi ukuyenza. So angibuyele kule okhuluma ngabo. eHarding ngiyajaha mina namhlanje bangikhuluma ngawo mina ukuya ngasekhaya kumnandi mangaba ngiya ngasekhaya eHarding abafowethu akumele ngabe bangangimina bangaphesheya yini benza bangaphesheya sibuyele into efanayo imali okusho ukuthi ingakho ngithi mina kumele nathi sithola ama-funders abafowethu sibakhokhele bashayela abantu ngoba thina siyashaya yabo so ayikho enye indlela elula yokuyinqoba lento so ngoba bona ukubakhishela imali ukuze basebenze nathi asikhiphe imali baqhubeke basebenze umsebenzi uthi sebezoyisa ngaphesheya la thina sithi bathunywe khona so ngibuyela futhi into ebuzile kaBakutholi mina ngithole ama-calls amaningi kukhona la siqala ufika la uyakhumbula ngathi sasuka la sahamba noma ncinza lapha sashona lezansi mina ngathola i-call ngifonela umfowethu ongigadayo umfonela usesibhedlela ukhona into ekade wayenza khona wayengekho la ngangigadwa abanye la mina ngifonela uthi fele emntwini ungisendela izithombe zala bengikhona ungisendela izithombe zala ngiyakhona uthi bafoleza izithombe ayishuthwanga yimina zishuthwa abafowethu abathunywa ukuzokushaya kodwa bathema befika babona ukuthi wena lo kadwa imini so mina abafowethu engibazile ngicela bavu ungene emotweni ugoduke bangihamba noMandlovu uNomfundo lo siza ukufunela abantu imisebenzi so uqhawekazi ngamtshela uqhawekazi ngibuyele emumva manje ungabisangilandela makhona into eyenzakalayo yenzeke kumina kuphela ngangena emotweni ngahamba so ngabatshela abafowethu eHarding abafowethu akumnandi sizofa sizophela namanje ngisasho into efanayo sizofa sizophela okubi sibulawa abantu bale South Africa leyo nto bafuma ngabona ufuna uhulumeni ayivimbe akakwazi ukuyivimba ngoba iningi lamaphoyisa yiwo adayisa ngalento lesiyenzayo mina ngeke ngaba kwenye indawo la safike sasebenza khona sasebenza saqeda ntambama ngase ngifonelwa umfowethu othile wathi bafuna ngicela ubambe lolu cingo olungena lapho kuwena ngalibamba ngathola ukuthi iphoyisa leli ngifonela ngitshela phela umntili lezi zinto lezi u2 enivalile igadwe mina so ngicela ngoba wena ngiyakwazi khona la engangamsiza khona ngicela wena ngoba ngiyakwazi ungabisaya lapha kulezi zitolo abazoyivala izitolo bazoyibona kuze sibuza ukuthi mina wayi kwamashu kunezitolo kodwa ngigijima nophakela ngigijima nongisa ngigijima nabo bonke abantu kwamashu kunezitolo kodwa ngikaze ngivalise kwamashu ingoba mina ngathola i-call ethi umashu ugadwe yithini ngoba wena siyakwazi sikhule nawe ungalingi usukume kwamashu mawusukume eHarding sizokuyeka thina ngoba abanye babantu abanijahe eHarding siyabazi sizokuyeka thina qhubeka wenze leyo nto eHarding kodwa mawufika la ungayenzi angikaze ngisukume mina kwamashu angikaze ngisukume eNtuzuma angikaze ngisukume nanoma ngabe kuphi la eThekwini why ingoba ngathola i-call eyangikhuza before ngize ngisukume ngoba ngangithi ngizosukuma mina mangakutshela khona ivideo engayenza athi mina ekhaya mina ngakhipha ikwerekwela la muvela kamakhelwane kodwa ngikaze nangolonto isuku ngiye kulona ngithi vala la ngobani ngakhuza before so abafowethu asebeyiqalile lento abayenzayo akukho wrong kuhle ngiyakuncoma abaqhubeke nabo kodwa abafowethu basibulala sibulawa thina abantu bakithi nanamhlanje njengoba ngizala angithi ukuthi ngiphuza kanjani ukufika mina kuthiwa ngingezi ngoba ngeke ngikwazi ukubuyela emuva mina Monday ngithole umjido ongimisile rank manager emathekisini asenandi ungimisile athi yima baba ungijahile ngemoto yakho athi yima naye le yaphuthuma ngicela njengoba manje ekhaya ungabuyele ebuhleni mabuyele ebuhleni ubuyele ebusuku ngoba amaPakistani asemkhabela namaPakistani akasele nalawa lapha ebuhleni azokushaya kuze la kumina ePakistan la ngibuza ukuthi uhlalaphi uhlala nobani ugoduka nini so libuza umuntu lona lazi ukuthi uyangazi kwase baba ngicela ukuthi ungaye ebuhleni esontweni ngicela ukuthi ulalele ngalapho ngaseThekwini noma kwamashu
ngoba bayakufuna ngakusasa washawa ulo mfowethu so na last time ngabatshela ku WhatsApp wasehadini bafowethu gadana sizophela lapha ehadini and sizophela kodwa ke bafo nginalo ithembe lithi uNkulunkulu akawaqamba mama imvelo yakaqamba mama konke kwethu ngelinye ilanga kuzobuyela kuthina mhlambe ke kubuyele kithi kuyobuyela einganeni zethu lento esiqalile once sayiyeka siyokhomba ukuba izahluleki asiqhubekeni nayo uthando lunye bafowethu